Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-16 August. Ukhulekani benoNomkhosi bayitifaza-ke manje guys, sebeyenzisisa. UMaphalala uvuke nephupho-ke laNomkhosi wahamba wayemvakashela lapha kaMthembu ezomxoxela lona. Umtshelile ukuthi, mntanami, inhliziyo yakho hayi ayinhle neze. Umoya wakho uyaminyilika njengenyoka. Wamane wahlina uNomkhosi. Wathi, uthini kumina? Wathi cha. Isibonakaliso engivuke naso. Wathi uyazi mntanami, umuntu wesimame uba yihawu lamyeni wakhe. Kuthi ngisho umyeni wakhe enhlanhlatha ebese yena ayambuyisela endleleni. Angikuboni ukwenza lokho. Wathi uNomkhosi, ngizophinda ngibuze futhi, uthini kumina? Wathi yisibonakaliso engivuke naso. Mntanami, owesilisa wathi sedlile isithelo. Wabuza uNkulunkulu ukuthi ungabe usidlile nesithelo? Wathi lo wesifazane onginikezile. Wathi we baba, uyabona wena ungumprofethi wamanga. Kade umshilo unkosikazi wakho uhambile la isikhathi eside kabe usuzobuya uzongitshela yonke lento ongitshela yona, udoti lo ongitshela wona. Wena wagcina noprofethi into eyiqiniso nesile. Njengoba ungakazi noprofetha imvula mezonetha sinethwa nawe. Cela ungiphumele la, phuma nje la ekhaya. Wathi mntanami, wathi ngithe phuma. Ayike waphuma kanjalo kuMaphalala ebesibandla uzoxwayisa. Kwasho ukuthi hayibo, uxwayisa umuntu ongezwa mshini. Ufuna yini ukuba umama omkhululi kuphela, akasezwa lutho olunye ukuthi ubani uthini, as long as ewumama omkhululi nje kuphelile. Akagcinanga-ke lapho uNomkhosi. Hambile-ke wabiza omama bebandla. Wenza isiqiniseko sokuthi akameme uNokubonga benomphephethe. Wabatshela omama bebandla ukuthi uyabonga ukuthi bekade bemeseka, bacela nanokuthi baqhubeke bemseke njalo. Uphinde washo ukuthi ukhulekani uvuke nesibonakaliso sokuthi ngesikhathi manje ethi haleluya akumelanga bethi ufanelwe. Kumele bethi kukhulekani uyesabeka, uyesabeka, uyesabeka. Besho kathathu. Hayi omama bavuma-ke. Uze wathi asipractice-eni nizosho emva kwami haleluya. Basho-ke bonke omama uyesabeka, uyesabeka, uyesabeka. Bathi kanjalo-ke uma ukhulekani esho njalo nana nosho kanjalo-ke, okay? Hayi bavumelana. Nangoke ukhulekani usiyahamba kuhambisa intshumayelo yakhe yokugcina lapha ebandleni. Uthe mefika nje wathi, majuda amahle, menibuka mina nibona bani? Bathi nya. Wathi majudiya, ngithi menibuka mina nibona bani? Washo uZondi wathi, ungukhulekani Mthembu, ngibona ukhulekani Mthembu. Uma nombuka ngehleli ibi. uZondi washaya amahloni eyibuza iphendula ukuthi hawu sengoneni manje ngoba phela igama lakho ukhulekani leli. Wathi Sabelo, awukubatshela ukuthi ngingubani kubona. Uma nothi Sabelo, ungumkhululi. Waphinda waqala phansi ukhulekani wathi majuda amahle, uma nibona mina nibona bani? Bathi umkhululi. Wathi haleluya. Esikhundleni sokuthi bethi ufanelwe, basho mama bathi uyesabeka, uyesabeka, uyesabeka. Ngesikhathi besho njalo phakathi waphenduka wababuka ukuthi hayibo yini manje lento abayishoyo. Waphinda futhi okwesibili ukhulekani haleluya. Nobaba-ke bahlangana nomama basho ukuthi yesabeka. Hey guys, kwayinkinga lapha enkonzweni, kwashintsha ukudla epletini, kwadideka abantu. Ngisho nakade betshela ukuthi kumele bethi ufanele bayiluma ulimi bebona ukuthi manje abasahambisani nabanye. Hayibo, khulekani. Hayi. Nangokusipha amandla-ke usebiza amadoda omkhandlu, uyabatshela ukuthi uyabonga ukuthi bamsekile umfowabo ngesikhathi esayibamba laphaya esikhundleni sakhe. Uyasho nanokuthi wenza umsebenzi omuhle kakhulu, kodwa manje usiyabuyela-ke esikhaleni sakhe, uyabuyela esihlalweni sakhe. Hhayi-ke ajabule phakathi wayo ngoba uyambona ukuthi ukhulekani ngathi useyingqondweni. Wathi hayi siyabonga kakhulu zamcolo uma usubuya. Hayi nokhulekani usibambe kahle impela isihlalo, kodwa sithi siyabonga ukuthi usubuyile. Haleluya. Basho-ke amadoda omkhandla bathi ufanelwe. Wamane wathi ukhulekani, hey yini manje nina neshesho bukhohlwa senithi manje ufanele yini vele? Ubani obethe ngiyehla mina ehlalweni vele? Ngitshelwe yimini ukuthi ngiyehla. Siphamandla uhlahla amehlo wayibuza iphendula ukuthi hayibo kwenze njani manje mfowethu, yini manje ngabe sivumelene? Masusuthi manje awusehla esihlalweni uqonda ukuthini? Kanti akazi umntana abantu ukuthi hayi siqalile. Yabona-ke manje ndiqala-ke manje
Impi isiqalile guys. Ukhulekani usekubeke bhama. Akasafihlele umuntu ukuthi ehlalweni akehli. Sazi ukuthi phamandla ukuthi uzoreacta kanjani. Iphela lapho ke guys, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.